Malembe, wemfana kwaMalemba, wena ngakutshena ukuthi wena ngale nje ukuthi uzonda amaZulu, uyisithutha, uyisiphukuphuku. You are the fool, Julius Malema. You don't use your brain. How can you take the voters, abantu abamnyama, and you take it back? Silwa nohulumeni wobandlululo, nohulumeni wabalungu. Awuzwanga yini uMsholozi ecacisa ngokusobala ukuthi i-DA ingane ye-NPA, uhulumeni wobandlululo? Kuyafana nawe Malema, njengoba uyingane kaKhongolose, lo hulumeni lo otshontshayo, lo hulumeni owayo, lo hulumeni oneyinkinga, lo hulumeni ophethe lo msamo. You are the son of such organization, wena Malema. Musaka uzosangana uzozinsizwa esangene lana. Okwesibili, I repeat, you are a dictator. Nabantu abasondele kuwe nawe, noma ngabe kuthiwa wena bahogela ikhwapha lakho usuku nemini, kodwa usangene, Julius Malema. I am telling you right now, usangene, Julius Malema. Ungakhuluma kanjani ngey'nkinga zeTheku, akho ngisho uchairperson no leader nje caucus yelokhunjana la eThekwini, ye metro eThekwini? Akekho oyedwa nje uchairperson weprovince, akekho. Ubhonga le Goli, ukhonkotha le Goli wedwa, ewenza iphukuphuku lobo Mashal Dlamini. Angizayiphathe kandlonzi naleli ibhamu seliseduze kwakho lo lokhunjana lo mfana lona eke uShivambo. As smart as you are, but you are the fool, Malema. I'm telling you, akwazi ukuthi uzokhuluma eke ngendaba eke yokuthi uthathe amavote, justify nonsense. You can never justify a nonsensical decision, a very poor decision yokuthi nivote nabelungu. Doesn't matter what, you must know ukuthi people are smart, people bahlakaniphile. Ngiyacela ngane zakwethu, bese kuphinde futhi siya la ephuzweni elibalulekile, elinye iphuzu elibalulekile. Malema, iyeke lento oyenzayo, ngoba ngalokho you are going to lose even further. Okwesibili.